Ngiyabonga Thixo wami okwabela Baba, ngingumntwana Shumayelwa angazi ngizoqala kuphi ngingumntwana kodwa Nazaretha ngoDisemba ngahamba ngaye ekhaya ngibangise ekhaya sacela ngoba kuye kuthiwa asicele indlela sikhaya ngibangise ekhaya kwakuhle umsebenzini bengingathathanga amalanga ngoba umsebenzi ongisebenzayo umsebenzi kagesi uhlezi ufuna ngikhona wesone department ayingisheshe ngibuye mangifika la eGoli ayimizimba ungafuni ngiye emsebenzini kodwa umzimba uvume ngizitshela ukuthi ayindlela ayi bese kube khona into engivala umoya bangathi khona okuhlela esifubeni ayibize laba bakithi ngithi hayibo naku ngiqhamukelwa umoya bathi wona uzoba right idla namafutha ngidla amafutha hayi kube kubi bangithathe bangisesibhedlela mangifika esibhedlela bangishona straight to ICU phela lo muntu akaphefumuli kwenze njani bodokotela yini cha amaphaphu akhe asiwazi noba ayasebenza noba akasebenzi hawu ngaleso sikhathi ngibhekile ithi uma bengishiya ngithi hayibo niyangishiya ningishiya ICU kodwa ningibona ukuthi ngi-right bathi hayikhululeke uzoba right ngihlala ICU langa lokuqala elesibili elesithathu kufika abantu bezongithwebula into zomndeni engeke ngixele kuzo kakhulu kodwa umphefumulo ngawubona uphuma umphefumulo uphuma ngeenyawo umzimba ngiwushiya ulele phezu kombhede esibhedlela ngifakwe umshini ovala ukusukala ukuzala ngawushithe mangiwushiya lo mzimba ngathathwa ngalabantu bangithatha bangivalela intweni engathi ibhokisi lomngcwabo kodwa engathi i-take away encane leli bhokisi leli ithe lapho bengivulela khona bangivulela kunomunye ubaba ohleli oyisigugugu omkhulu ongaka uhleli phezu kwemali usesithi kimi isifikile le ntombazana ekuyiyona esihluphayo ngithule baguqile laba abanye mina ngingaguqi kuthiwa guqa ngithi mina umuntu engimaziyo ukuthi uyaguqalwa ushende kuphela athi yena kambe kuse fresh
usathemba unyazi. Nakambe nithi unyazi. Kudedele inyoni, angazi noma ngizothi ziyinyoni noma zini abangaziyo, ngoba phela bengihlala lapha nginikela ebusweni bengimusha. Kodwa manje ngiyangibona ngithi umaxhava manje lezi nyoni zingixoke mazixoka ubuhlungu angibazi obunjeyana ubuhlungu. Abese uyazilisa athi ngithe phika unyazi uthi yimi uNkulunkulu khona sizokuyeka. Ndithi angeke ngikwazi mina uShembe ngiyamazi, wena kuwukuthi awumazi uShembe. Aphinda azidedele zingenza into eyodwa, umzimba wonke ngiphuma igazi. Angikhulumi njalo uMnazaretha ngomzimba lo engimshiye esibhedlela, ngikhuluma ngomzimba ngoba umphefumulo mawuphuma ungene komunye umzimba ofana exactly nalo owangale kwelizayo. Ukuthi laba akaboni ukuthi sengishonile mina la esibhedlela, uma ngiselandiwe ekhaya ukuthi ingane ayisaphefumuli. Yenzeke lento ithi lapho sengithi cha ngiyanikezela, ngisho ngenhliziyo ngithi ayisengizonikezela amise. Athi ngontombazana ngithe phika lo nkulunkulu wakho usikini, ngoba asikwazi ukuthatha ngoba unesivumelwano wena wasenza. Unesivumelwano wasenza wena. Ngaleli yangu ungena emanzini, lesa sivumelwano sihlezi sihamba nawe. Lesi sivumelwano asikhona ukukusebenzisa ngoba lesi sivumelwano siyinkinga. So kumele wena umphike uzobuyela ngapha ngakithi. Ngathi mangiphendula ngathi ukuthi akazi uShembe kuzongisindisa kulokhu engibhekene nako manje. Lokho akumphucu boNkulunkulu bakhe. Kazi wena wawungasho yini? Usuke selengincikithi. Kazi wena wawungasho ngami. Ngathi uShembe uNkulunkulu bukaShembe akuzuphucwa ukuthi mina akangisindisi. Vele wenza umathanda ngobuNkulunkulu. Angazi nami isibindi singalangalisithatha. Hayi, athi uyadlala wena. Yathi manje uyazidedela. Aqhamuke ubaba embethe inyama yoNkosi uthi ehamba namakhosazana. Amakhosazana ngani zethu mina ngoba sengibuya ngane ngibonile nemikhuba yenu yama-Colgate, sengizokuzuza mina 25 ngifake isibhaxi. Angeke thina siboshele umthetho imikhuba yenu eniyenzayo. Ngiyibone yonke imikhuba yenu. Uhamba namakhosazana ubaba ushaya kancane. Zingenzani ngaleso sikhathi lezi nyoni? Zingenzani? Ziyancikida umoya, ziyawudla umoya, ziyawuchuchutha. Akubekezele ubuhlungu bakhona, yilobo kungekho uzukubekezele. Yilobo kungekho uzukubekezele. Ithe mayefika wathi awugida umakhula kancane. Ngiyabonga umakoti Mashanda, ngiyabonga sisi ukungifundisa umgidi, ngoba ngabe angazi ukuthi ngenza njani. Wathi ngoba ubaba wazikhethela wathi mshayeleni isigubhu nenza akenze umakhula kancane.
ngangishaya umakhula kancane. Ngangishaya umakhula kancane zonke izihlabelo wayesithi asambe. Ithe ngale kwelizayo ukuthula okukhona bafethu angazi ngingaki kunokuthula kunephisi ngoba yathethe ngithathe ngikhulula lapho wangisa lapho ngoba phela ngiwumuntu mina owazalwa namawele abafana. Safika emhlabeni sibathathu. Safika nje sibathathu. So usenginikezela kulabo esizalwa nabo. Ubaba mayiqeda ukungikhulula lapho bengosho khona. Sengiqeda ungcikizo. Ubuhlungu obunzima engabufisela omunye umuntu ongekho lula. Okungekho lula. Ithe ngisendleleni bakuphe sidla nabichepisi. Hawu mase siyangale ngangiyethemba lethu mina. Yaqhamuka ichepisi. Yathi ungangishila ngiyathanda ukuya emzini wengcwele. Phela wena ungithanda ukungihlafuna. Nami ungangishiyi. Ngiyathanda ukuya emzini wengcwele. Phela wena ungihlafuna wena. Sesisendleleni ke manje. Imshini emhlabeni kumele icishwe. Umama ngavuma ukuyicisha. Umanye lijampisa amalanga. Athi ithe uma ngiza ithemba lethu sengiyibonela mhlambe njengasekupheleni kwethempeli. Ukhanya kokukhanya lapha vele awungekho amehlo enyama la esibheka ngawo ngekho azamelane nakho. Kwaqhamuka ubaba uMshumayeli ingelosi usanganezo ugogo wami ozala umama. Kodwa uphelele ungalisangena wena ngoba asikwazi ukuthi uyaphi. Hamba utshela abantu ukuthi ushambe ubani. Kodwa usamazushela. Kodwa wena uthanda ukuthi uqinile ngokuthandaza. Nazareth ngoba ayikho ubusuku ngale. Ubona mawubheka emhlabeni kwangithatha amalanga awu5 ukuze ithemba lethu. Kanene nethemba lethu mosuka la eGoli uyethemba lethu uthatha into engakanani. Kuba nozi 30 minutes 3 days I mean 5 days. Ngoba endleleni kuvuka izolo. Endleleni kuvuka izono. Engamuntu ngayedwa. Hey. Mazivuka izono. Zivukela ushamba akabophe umuntu. Uboshwa izizono zakho. Zinqabele zithi awuyi ngoba uma ngabe uyaya uyongena nathi. Uma ngaba wena ukhetha ukuya ezulwini uyongena nathi ngoba vele phela ukusithanda wena emhlabeni. Ngajika ithema ngabuza ubaba uMshumayeli wasondela uMshumayeli wathi ngane yami sengibuya phakathi kubaba ngiyomtshela ukuthi umsebenzi weholo awuqedi. Uma ngaba kubeka beyisikhathi sakho akangavumi ngabe asijike. Ngaphaphama esibhedlela after 7 days. Ngisengishonile. Kwadlula 3 days. Kwelesifo babuya. Phela umuba kade engekayitholi into eyifunayo. Ithema ukuthi 3 days babuye futhi bawukhipha umphefumulo. Ithema bewukhipha umphefumulo. Selesithi bangibuyisela kulababa. Washeshe wafika uNkulunkulu. Wathi hayi ngoba laba bayahlupha. Awuthi ngibeke entendeni esandla sami.
intende yesandla mangithi intende I mean lokho angibali mina ngibala lokho phakathi I think kungange Africa ushambe mina ngimazi ukuthi ungakanani bamaNazaretha noma sibamba kuphunyuka kodwa sisendleleni ekhona wathi ngithi ngibekela intendeni yesandla sami wathi ngifuna ukubonisa imikhuba eniyenzayo emhlabeni wanina nilibele izicephe esidurayo nilibele iNazaretha edurayo ngomakoti ngoma wami ngiyazi ukuthi nizothi hayi vele lokho akusike ngike kwasho kodwa uba umakoti akupheli mina kukhona abantu engibabonile endleleni isitholo esingenayo evisi kuphela yilesi nilenza kodwa-ke vele kwakuqondene nami siqhubeke uqhubekayo umkhwenyana wakho uma eke wazithathela ukudla ku-oven wena ubhizi ngokunye sekubhalwa kumshumayeli la emugqeni kubhalwa kumkhokheli kuthiwa lo muntu wathi uzogaya useguqenini ngokumkhwenyana ehle umthetho umile wagunda mawufika ngale kuBhayibheli kuthiwa inwele aziphelele hamba olanda inwele uzohamba kanjani uzobuyela kanjani usugqitshiwe awubisabuyela masugqitshiwe omakoti abaningi bahlezi balinde abantwana babo ukuthi mabakhiphe noma isihlanu noma u2 ukuthi athi ngicela inwele zikamama zibuyele owahambela eNazaretha uma kukhona into yenzayo errong uphendula umkhwenyana noma ngakuthi libhalwa kumshumayeli emgqeni libhalwa kumkhokheli libhala kwabakini libhala emzini wakho uyothi ufika kushembele bese kunjani uma uzocabanga nawe uzocabangela ukuthi usubathwese abagcotshwa angakanani uma ngingena esontweni umkhokheli uhleli esangweni ubhekile umakoti ongahloniphi phakathi neviki akangena esontweni ongahloniphi phakathi neviki ongahezi akangena esontweni phela kusho ukuthi yena uhlonipha uma izala kwaShembe kuphela ukuphila kunomakoti abanye makuthiwa kuyanikelwa afika ulahlele umnikelo ngobani mangibuza ngithi ngobani ewulahlele kuthi ingane akayiguqele indoda yakhe ingane oyitshela uMathana wenhlala isuthi bobaba mangathi inhlala isuthi bobaba uma kwenzeka ngale kithi emadodeni unengane noma ayikho la esontweni noma iphi leya ngane mayilambile ayikuthi uma wayakanayo amandla mayilambile yalamba nje sekubhala ucala kuthiwa mkhokheli mshumayeli uthini wena kanti 23 uthi laba mabathini lezi ngane
ley'ngane sezizodla ukudla kwasemizini. Umthetho ummi kanje. Mama uwodwa, baba uwodwa. Abathunga ingubo eNazaretha, abathunga amahiya, kuyabuza okunye ngale akukhulunywa ngomlomo ngoba ngikhuluma. Khuluma umuzwa uqamba amanga. Umshumayeli mayifika sezongicela sengizohamba esesithi usephelelwe isikhathi sisiyamdinga baba. Akakhulumi ngomlomo, khuluma umuzwa uthi akhulume lokho akhulume, aphendule ubaba, aphendule. Kodwa iqala lokho kwabakini kuthiwa kambe bese beyabheka besithi kambe wenzeni lokho abayiNazaretha wenzeni. Baba abanye nomama abanye baboshelwe amakhosazana la ley'ngane zethu lezi ziyazi Colgate, ziyazi isistory engikhuluma ngaso, nami ngiyazi-ke manje. Eparadisi ngalesikhathi uNkulunkulu eyonilunguzisa ngoba usuke eyonilunguzisa ezulwini lakhe ngoJanuwari, afika athi bhekani izulu. Sihlalo wehholo, ngiyabonga umnikelo yakho sengibuye ngasizwa yona kulokhu uhamba uyonikela lo mashumi ngale abayinto enkulu. Imithandazo yenu ngale athi ubaba uyawubona lolubisi ngoba lolubisi lugeleza manje bathi ubuye. So angikwazi ukuthi ngigcine la nami bese ngisafuna ukubuya ngokumzimba ebengishiye esibhedlela usubolile, sengisafuna ukubuyela kuwo. Kwathiwa hayi kungcono simkhiye inyawo, uma ungibona ngibhadazela ngingakwazi ukuhamba ngakhiye inyawo kwangelula, kwakhiyelwa umphefumulo ukuthi ungabi saphuma. Umzimba seweyiphinde zawuxolela. Hlabisuthi uma kwenzeka ubone umuntu ngemuva oweduku, yazi leyo nto ukuthi iyabhalwa kumshumayeli kumkhokheli. Ngokumbona ungekakhulumi naye, ngokuthatha isinqumo enhliziyweni yakho. Eparadisi kungena inhlalisuthi eparadisi kaJehova ngalesikhathi kuyogana. Angithi ngala naye nansuku ezihlaza kusuke kuphelele nangale kumele ziphelele. Uma ngaba kuke kwaba nephunga lami okwazi ukuthi ayisalotshiwe eparadisi leyo nto ukuthi wena bani ungena eparadisi, kusho ukuthi umthetho ngokumile kumakhosazana, umile kwinhlalisuthi, umile nakomama kanjalo. Inhlalisuthi enelungelo lokuthi ingame eparadisi, inhlalisuthi ephindayo ngoba kwaziwa ukuthi iganwe nguMasibanibani, inephunga likaMasibanibani, enephunga lentombi ukwazi ukuthi ziyakhala seziyatetema manje. Okubuhlungu azitetemi kuwe kuphela, zitetema kuwe, zitetema kumshumayeli, zitetema kumkhokheli. Kuthiwa
kuthiwa ngubani umphathi wakhe, ngubani umgcotshwa wakhe, kuthiwa umgcotshwa wakhe utheni kuye, utheni kuye, utheni kuye wena, utheni kuye okwenzeka la emhlabeni. Makuthiwa ngugidi wabantu bonke, wonke umuntu ungena emgidini. Amakhosazana amancinci enza njalo, thina ntombi ezintethelelo sisemva komama. Uma akho muntu, nami phela bengingomuntu ukuthi ngesonto makuthiwa umgido abantu bonke ngifake ingubo yami ngibe muhle. Phela bengiyintombi nami, uyabona, ngehle ngenyuka esigcawini ngale akukho okay. Ngale akukho konke lokho, ubanjwa wonke umuntu uye endaweni yakhe. Wangena inhlansuthi ethempeleni ingafakile umqhele, or yangena ingafakile ibhulukwe elimnyama ifake ulukhala tha, sekuyabhala Mshumayeli uthini ngoba ngumphathi womthetho. Wangena ufake ipentehouse cha mkhokheli uthini, utheni kuye wena. Manje sithi niyanikela, kukhona iminikelo engahambi ngoba ngalesikhathi unikela abakini bathayi lona kuwukuthi vele ulibele u1 no2 no3 ziyakhala. Wona usuzophendula uzoba right mhla kodwa ke ngicela ningaphatheki kabi kakhulu. Indlela zikaNkulunkulu zokuthanda umuntu kaziqedwa. uShembe uyasithanda sonke, kodwa ninganitshela uShembe akayona lento esiyibonayo, akayona lento usifihlele, akayona lento esiyibonayo, akayona. Ngishilo kuba kumsho ngathi mina okwamanje ngisho nasembingeni ngeke ngisondele ngoba ngiyasaba phela, ngoba ngibonile empengeni ukuthi angazi noma kunehlo noma kunendleba, ngiyazi lento esembingeni kuye ke angeke ngisondele ngoba phela ngisaba ukuthi ngizombona ngalesa sime ngimbone mkhulu nganye indlela. Ingasengathi singathatha, singafuna uthando lokuqala simthande, angazi kanjani sikhonze, asikakhonzi sisenamaphutha, sisalibele izinto zomhlaba. Asikhumbuleni abantu basemakithi, noma wahambela iNazaretha nikela nje lo 1 rand awuvuza umsiza. Inkosi kusise nikuzwile. Ngiyabonga.